Hey, yo, guys, as you all know, when you see this guy, you know it's going down, it's going bananas. It's your boy, King Change, Cream de la Cream, Twana Seking of Buffet. So that made a decision, Uhambo camera, ukuze akwazi ukuthi asize abantu live on YouTube. I'm doing what I do best, and you know when I do it, kuyashintsha baba wami. Abantu ba happy la bakhona, they're feeling good, they're feeling safe, because I'm making sure that they are good. Are you good? Because I'm good. Ya usimpiwe uthi umnandi akwesizwe ke laba bazohlukana bona ukuthi bazoba mnandi yini. Do the right thing mzansi, subscribe wena, wenze show shine a notification button so that when I drop these episodes you will be the first one to be notified. Take me to Gwabafeba. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. That's some demand to Mabuyu, Bampolulu Stars. Welcome to Anti-Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Why the We back at it, Mtanami. As you all know, it's about that time. It's going crazy, it's going bananas. It's the biggest platform in SA where I give people a platform to break up. This is not Jerry Spring. This is King Change. And they are breaking up. What's up, boss? What's up, what's up? What's up? Out here. Ula. Paling what and then we paling is Zulu. Aish. Kwenzakalani ubani igama mfowethu? Hayi igama uThami mfeli. Thami. Yeah. Sho mntamere mfethu kwenzakalani? Eish hey. Into nje bho into ngibhayele yona ne into la kahle kahle mengikhalisa. Yeah. Mina ukuthi feri khona my sister feri ngiphilisana naye yabo. Njani? Mara iflop yakhe eish ukuthi feri my sister umuntu ogroot nakimi yabo. Feri yena ungiphethe grand asinanto ebhayi. But mina into engwareshayo nje inkulumo zasekhaya yabona izinto ezinjalo yabo. Okay. So yeah, feri ukhona umuntu engumtholile. But it's not like vele ngumuntu nokucheata into ezinjalo ngithola into engibhalisa nje inkulumo zabantu eish. So wena awuthi usuzohlukana nomuntu wakho ngenxa ukuthi ikasi liya ring. Yena nakhona advantage ukuthi ugrowth kahle nakimi. Yabo so mina ngifuna vele isize yami nje. So nifutholile ni size yakho? Mina umuntu vele sengomtholile ngithola ngoba sesinamalanga feli. Yeah. Ungathi yini uyithandayo ngalomuntu wakho omusha? Personality made grand ngithola plus yazibhanela akusumuntu odependela vele outing ngithola made grand yona. Okay. So samfundo. Lo angisazichaya. Uyawazama kodwa ukumtshela ukuthi awusamfundo. Mina ngingakazama ukuthi nje umuntu naye ukuthi like uthanda imijive kanje yabo umuntu manje umuntu ugelo oncane imijive ayazi umcabangela izinto ezibhaya. Ngeke umthembe ngaleyo ndlela leyo feke yeah. Flop nje aish. But otherwise lo ngumtholile hayi. Ngisamile namanje yabo that's why into engenza ukuthi ngikubhalele feri la Sure. Yeah. So ufuna ukuphuma vele Yeah. And ugrand ne? Yeah, ngimnandi nje straight I can. Njayami. So uma ucabanga ukumlahla kwakho kuzomphatha kanjani? Feri de ngibona ngakhona into vele ezomkhawatha because into angayi-expect akacavi nokuthi vele into angithola ekanje. So no into engizibuza but hope yami ukuthi angangilwisi nje yo because feri made ngifatelayo yona ngithola de ngibona ngakhona. It's just that wena usayifatile. Mina angifuna ukucamba mangakho mina manje ngisekho lapho. Angeke usisole. Angiboni. Usho? Straight. 100%. Okay, mozwakala. Yangiqala le my brother. My brother athi mfethu sekane snake esisha. And lesiyampilela lesisisha. Athi izinto. Athi umaceke. So asamfundo omdala.
So ngizofuna ukuthi ungikhiphele lo mfazi wakho omdala lapha emotweni ehle yabo eze la azolahlwa awuthi welcome ugama option 2 yeah uthi welcome mawuqeda ukumlahla umuntu wakho uzomgaya 50 rand ayogibela lapha entabeni abuyele eKathi oh nibuyele no2 nebhasi njengoba simlandile Feri abona de mina ngayibeka ngakhona so feri ngingena ukuthi asina clashment sigrand yabo ukubuyela singabuyela sonke kasi if nakhona yena akusugelo angeka mind feri hayi singabuyela ngina flop nalokho mehlisi my brother na flop futhi akala bara kahle lo so mina nje yami umphethe uthi uyakhambela manje hayi into yamampela le hayo hayi le hayi ngifuna ukucamba manga hayi into yami ushaphi lo mtsha obviously ayinqosinyana la eSoweto yabo eMidlands nje hayi ngithi nje ngene nje emakasana ya manje nami ngizibonela ukuthi hayi la vele ngishaye khona vele nakhona ingcosi engingasho ukuthi mengigeleza nayo yabo ya kaye happen ukuthi kuye emolinyana yazi uhlangana naye for leso sikhashana hayi wesimlindi nawo manje mamazi hello Hi. Unjani? Sharp. Ubani kami? Anathi. Anathi angithole ukuthi ngihleli nobani? Yeah. Uyasichazela the way enthanda nakamnandi ngakhona, la the way umphethe kahle ngakhona. Ungathini umthanda naye? Yena ngimthandile nokuthi he's a very calm person and siyazwana nje ngento eziningi almost like into ezifanayo. Yeah. And yeah, yonke into like almost everything esithandayo iyafana. Yeah. So yeah. So uyamthanda? Yeah, I'm very comfortable with him. Uzimisele ngani mhlawumbe ifuture mawuyibhekile bona? Right now because it hasn't been that long since together. I was just nje ngifuna ukubona ukuthi izinto zizohamba kanjani. For now nje bengithi ngizobona ukuthi zihamba kanjani. For now but izinto ihamba kanjani? I don't know. Mina so far so good. My side so far so good, yeah. Okay. Yes. Kune side lakhe ke nayo. Afuna ukutshela lo. Yeah. So far so good. Awumtshela mfethu. Yes, anathi ne. Yes. Shulu nawo mangela ukuthi kahle into kulethela into ezinjalo uyabona ne. Yeah. Mina feel into mangifuna ukwazisa yona ukuthi khona umuntu ongumtholile yabo. So vele ngiyazi into mengingakayikhulumi nawe sase surprised kahle ukuthi enhle kulo muntu wenziswa yini ngithola. So mina like into mengikhalela so far ukuthi ni age nani ngithola. Ngoba into mengikhalela ukuthi ufedi umuntu omdala nakimi otherwise vele mongiphethe grand ngifuna ukucamba mama. But lo ngumtholile ne. Okay, type yami, size yami, into enjalo ngithola age group yami. Imere grand nawe hayi ukuthi ngikhuluma kabi ko ngithola just that nje ngifuna kube into permanent sibe right ngisho ukuthi angisazishaya nje like angisakufuna hayi ngendlela embi nje ngithola into mina ngibeka ngakhona so angazi wena side lakho uyibona kanjani like it is very unfortunate, I guess. Unfortunate and ibhlungu kimi mara I don't know angeke ngiforced ukuthi ube ku relationship nami mangabe and nakhona ngibongela ukuthi at least ungitshelile yeah ngibongela ukuthi at least ungazisile akasakufuni because wena my sister uthi akasakufuni ngoba unimdala and enye into uthi wena use right ngawo usethola omusha yeah yona ama differences banawo vele but into engixakayo ukuthi kanti bengakuboni ukuthi umdala nemeni sajola esakudla kumnandi njengoba esezoqanyela obudala manje but it's fine it's an unfortunate situation njengobusho because akasakufuni and we can't stop him njengoba engasakufuni angithi uthathamfuni yeah into ngibeka ngakhona nje mara mina ngicela ukubuza ne kahle ngathi yini nje uthi umdala keep him mudini ngimdala mara all along bongaboni ubudala vele yena mengibona ne just that okay like ufuna ngibe honest kahle yeah because ukuthi honest okay bheka mina like khuluma iqiniso obvious ukuhlangana kwethu
ngoke indaba zokuthi okay mesibuya kujive nani yazi ukuthi okay umngane ubambe lo nami kumele ngibambe lo izinto ezinjalo ngithola Well, after this long, so Paul, yes akuyenzeka futhi Mara ngithola ngike ngakubuza ngathi phela if beyindaba zomjive Yeah. bekumele ungitshele vele. yeah, see, niphile yeah. bumjalo. obviously indaba ngibone like yabo demo ngiphethe ngakhona mangiphethe grand angifuna ukucamba manga So kahle So- bongiuser. hey angazi ifoni uzoyithatha ngaleyo ndlela hey but angise hayi angise Suqedile kumuse. Like, sengigrand if yena uyithatha ngaleyo ndlela hayi angazi Yomuzi, treat the choice yakhe yeah. And uthi enye into usaba nalamathathu akho uthi ayangithusa futhi man hey Ngathi nami nginawo nemaka ngiwafihlile cause vele eish manje uthi mawumbamba la eish le yakho yenyoko vela ayibone. eish Angazi. eish eish hawu wathi nginayo ithathe inyoka. Oh, awunayo inyoko. Uthi eish yeah Mara then, honestly bra. hey endaba into mengiziphupha ukuthi manje ebusuku emizini Hawu. angazi hayi Hey bathungu. yeah. Makayi. Kunjalo. Hayi, bathungu. Ufuka umuphi iparish yena lijinga iparish. Yazini. Alenze nje. Hayi mara Umdoko. isonto shema hayi lento yenzayo seriously honestly Yeah. yangihetha to put Angale, jokes eish. aside. Yeah, mara Eish. asakufuni ukusalayo. ya idela ngime Mara khona mina nawe nje uyangibasela yazi. No, angibaseli iqiniso kumele lingene la. idela mina ngiyibeke ngakhona nje ukuthi hayi sengigrand feel Zame nayo uyiphantela. but hayi ukuthi ngibeke ngendlela embi angazi yona setini lakho into ngicabanga Mina ngingacabangani? Cause for Christ. usangifuna kahle kahle wena Hawu. Ha. Mina ngisishilo ngathi so far so good. Yes. Angisishilo. manje Sithembu uyavuma wena ngaso Ngabe yami Ayi, mara, kahle kahle awungixoxela ngesithembu ke kodwa. ha Kodwa mina iconsider manje. phela like it seems like yena vele like uyambona ukuthi vele usasekhona la kimi ngithola Wena usekho la. ah mina ukungivaka Manje isithembu kuzokwenzani? ah like no Manje obvious Sithembu, ngiyambuza ukuthi like okay so if mukuyindaba ukuthi like Sithembu moyoba njani kuye setini lakho Ngaze laphi nokuthi nalomuntu lo ungitshela isithembu ngaye umuntu onjani. Hawu nawe And besides, ayisi phela ngizothini sesiyasetlisha phela manje. hawu. eish Hayi no akakufuni. like but mina ngimile kule Mara manje ndawo wayikhuluma ndazi isithembu. into mengizele mina la ukuthi nje sengigrand Wena uyangiconfuse kahle yazi. Yeah, uyaconfuse. Nayo confused. Ni confused noma uconfuse kanje okay into futhi uyaziconga like ukhulume nami Manje ukhulumile ngazi isithembu. But ah le Sithembu yazi mengikhulumelana like mengisengifuza usaid la ukuthi okay if mengithe ngithatha isithembu moyothini Hayi shem. Excuse me. hayi but ngisamile kulokuthi ngisengigrand ngisakufuni kahle kahle like into engime ngayo yabo like because nalomuntu engimtholile nje hayi intonyana yabo ma 3 days 4 days yangithola And cause you hate. since vele siyaqala silibele siyabonana kuwo wonke lamalanga la so angazi ukuthi yenza ukuthi So mina umjolo usaqala into ezama ukuyisho le. ungayibeka kanjalo Hayi. angazi So siswami unama options awu2 ubhuti akubekele wona. It's either sekunika 50 rand yobamba itaxi lapha entabeni ubuyele lokushini. But yena uthe akana nkinga ukubuyela nawe ngebhasi njengoba sinilandile course. Awuyena umuntu olwayo and umuntu okham so angeke akugibeza ama taxi whereas sinilande ngebhasi. So uzobuyela la ebhasini sinibuyisele nobabili emuva. Hayi okay hayi ngibona kungcono kanjalo. Nami ngizama ukwehlisa this whole thing cause angazi ukuthi ngizocabangani ngiyenze Hayi awudingi sister ukucabanga uthi akasakufuni. mara Mara nje ngithi nami kumele ngibe right ngize into engicelayo ukuthi mesifike ebhasini like ungabi nale nto leya because if you feel comfortable very imali ukugibela ungayizibambela itaxi uzivayele grand akekho uzokuhlupha But emphakathini ungayihlalele emuva ngeke umuntu ozokuhlupha. Yeah. Kodwa nje wazi ukuthi ususengile. so hayi shem hayi uyadlala ngomuntu serious kanje lento leyo yenzayo ayikho right serious. Enze njani? but angisakufuni pho mina like into engime ngayo Yeah. angeke ngishintshe Sikisi ne? Welcome thatha umfaka ebhasini engazakhale la. Sorry sis yazi. ube right usengile. na Sure. How do you feel ukuthi usumtshelile? hayi yabona no ke hayi sokuyinto ukuthini hayi
but ngiyamazi indaba ukuthi umuntu onjani. Into kumele no iplan yami ukuthi nje mengamblocka ngidelete amanamba ngikhohlwe kuye. Because ngiyamazi uyafona. Ngizolokhu ufuna ukumshaya sometimes. Noma already mekase ka close naye. So ngiyazibuza ukuthi mekayoze ejaradini maybe ukuthi maybe ngihleli nalo ya. Isikhathi sethu ke mfethu sesize la kanti nisazophinde niqhubeke hayi angeke angifuna ukucamba manga so ngishilo ngimile kuleyo. Sho no baby la khona ungimamele nje ukuthi hayi. Ngiyabona ukuthi siyalenza. Qiniso nje straight. Welcome. Faka le ndoda ephasini bahlale ngokuhlukana noma yisister sibabuyisele kathi. Danke nje yami. Yeah sure. Awu lo baba sekola abadlali kanjalo. Bayamala umuntu osibasi. Hey! Lahla phansi nje. Qopasi. Waqa. It's over. King Ginger Cream de la Cream angisakufuni. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, breaking up now. Efonini my sister manje. Sengifene na efonini kubande sicebe beseshe. Hey. Imizwa isishintshile like towards you. What made you go to Why the food that? Why the food? Why would you go? Why would you eat about the chance? Why would you not try? Hayi niyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu. Hayi no. Hayi niyasho kuyasho ukuthi ipipe lishisa. Inkingi usekhathele yisena.